wozani, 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 nizolalela. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam, Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Siyabuyela kule ncwadana yethu yebanga lesi-3, umasihambisane. Indatshana yethu yanamhlanje ithi Uthekwane. Angithi siyazi sonke ukuthi kwelabantu ziningi izinto ezihlonishwayo. Ezinye izinto zihlonishwa ngoba zinesithunzi, kanti ezinye zihlonishelwa ububi bazo. Kazibizwa ngamabizo azo emvelo ngoba umuntu uvelelwa ngamashwa. Kukhona ungibonabonephi umngane wezingane. Singeke siziqede zonke kodwa sizogcina ngenyoni yamashwa. Nanto ibizo layo esihlokweni sendaba. Anothi ningayibiza nikhafule ukuze ningavelelwa isinyama. Nike nimbone ufelebana ecothoza ngemconjwana yakhe. Uthanda kakhulu ukuhlala emaxhaphozini nasemachibini. Uyazithanda uNkabimalanga. Ngamfica emi phezu kwechibi ezibuka esibukweni samanzi. Asho nokuthi ngabe umuhle Uthekwane, kepha woniwa yilokhu nalokhu, yilokhuya nalokhuya. Ngabe umuhle Uthekwane, kepha woniwa yilokhu nalokhu, yilokhuya nalokhuya. Ukudla kwakhe okukhulu ngamaselesele nawoshobishobi. Maye, uyesabeka ngekhanjana lakhe elinencegela. Kambe yena waze waba nesicholo nje kwakwenze njani? Kuhle sikhulume kahle angaze asizwe umthakashana wansolo. Bathi uyezwa phela uma abantu bekhuluma ngaye. Kodwa kungahle kube inganekwane nje lokho. Maningi amahemuhemu akhulunywa ngabantu. Thina kasifanele ukukholwa wonke amacebo akhulunywayo. Ukhuthele uNkuzimalanga. Yinye nje into embana kuyena. Ulidlapha elimangalisayo. Indlu yakhe
yakhiwa ngamafukufuku amabili. Uma uyihlola kahle, ufumanisa izidwedwe zezingubo. Kukhona uboya nezimpaphe kanye nezibi. Yonke lento ivele yafuhlelwa nje. Akugcini lapho. Isidleke sakhe siyesabeka, sigcwele izinti zotshani kanye nemithi. Akinizwe, uma ufeleba engawafumanisi amaqanda akhe, uzawukala ngesikhulu isibindi. Qaphela ivuthe indlu yakwenu uma kunguwena owathathile. Uzofika amehlo esemnyama, engaqaliwe kahluphi muntu, kodwa eseke wathintwa ulwela ukufa nokuphila. Eke wakhala edlula phezu komuzi wendoda, kuzokhulunywa. Noma eke wahlala phezu kwendlu noma wangena endlini, ngeke kulalwe kulowo muzi. Kuzobizwa inyanga ngokushesha. Kubi bo, kungahle kufe abantu. Inyanga izobancindisa bonke kusihlwa, iphumele ngaphandle komuzi ibethele. Kusukela kulolo busuku, bonke abakulomuzi bazohamba ngomthetho wenyanga ukuze umhlola obukade ulindelwe ungaveli. Yelaphile phela inyanga. Kuzowa inkomo, kubongwe amadlozi, abaphansi. Kasazi mhlawumbe bekungeke kuvele lutho. Kambe khona uma sesikhuluma iqiniso, inyoni ingawushisa kanjani umuzi? Iwuthathaphi umlilo? Inazo yini izandla zokuphemba umlilo? Yena uThekwane wake washisa okamabani umuzi. Waze waneshwa Thekwane. Ngelinye ilanga sizoke siyobona isidleke sikaThekwane. Kuthiwa unamakhubalo. Ngubani owake wawabona? Kanti kuyinganekwane yini lokho? Kodwa sizosithathaphi isibindi sokusondela endlini kaThekwane? Kepha umuntu usimza ashaywe luvalo olubandayo uma ezwa izwi elithi Thekwane. Hamba mthangathindini, oze bakubona abanamehlo. Uyahlupheka uThekwane ngoba kathandwa muntu. Ngabe kuhle ukuba naye uyaziphendulela lapho ebekwa icala lobuthakathi. Kepha kalikho aphendula ngalo. Eqinisweni uyinyoni nje efana nezinye izinyoni. Iphela lapho-ke indaba yethu namhlanje. Oh, poor Uthekwane. Uthekwane is such an unlucky bird. Because of how it looks, not being an attractive bird with lovely, colorful feathers, and because its nest looks so untidy and scary, people make all kinds of nasty remarks and superstitions around it. It is actually believed that Uthekwane is a witch, the kind of witch that can actually hear you if you are gossiping about it. So they say it is not a good idea to talk about it.
If you steal its eggs, it will find out about it and go to your house and set it on fire. If it flies over your house, it is a bad omen. Your family should consult an inyanga, a witch doctor, to come and cleanse your house. Otherwise, bad things will happen to your family. After that, your family should slaughter a cow to thank the ancestors for helping the witch doctor to protect the family. Can you believe it? This bird does not even have hands, let alone be able to set an entire house on fire. It's all just fairy tale, but other people really believe in those superstitions. Ake sizwe nawo umlolozelo omnandi ovamise ukushiwo uma ngabe selethwese ihlobo. Angithi njengamanje intwasahlobo, spring. So we are going to be experiencing rain now and we're very excited because it has been so dry. The weather has been so dry and it is in Johannesburg especially, it has become very hot and humid. So we are really looking forward to the rains. Nomlolozelo lo ushiwo ngezikhathi zemvula. Ndoyika, we ndoyika, woza sihambe sodlala echibini, izulu selinile, kukhala amaxoxo, kwe, kwe, kukhala umabhengwane, woyi, woyi, phakathi ehlozini, ejabulela imvula, bhekreza iphingane yakho imuke nomhosha ifuna amadiye khona sihosheni wo imvula yaze yasiyala. Ndoyika, we ndoyika, woza sihambe sodlala echibini, izulu selinile, kukhala amaxoxo, kwe, kwe, kukhala umabhengwane, woyi, woyi, phakathi ehlozini, ejabulela imvula, bhekreza iphingane yakho imuke nomhosha ifuna amadiye khona sihosheni wo imvula yaze yasiyala. Uthekwane inyoni eneshwa impela engathandwa umuntu njengesikhova. Nasazi isikhova. Abantu basisaba kabi isikhova, naso isikhova njengothekwane basiqhathanisa nobuthakathi. Kwaziwa nje ukuthi isikhova iyoni esetshenziswa abathakathi. Okungenzeka ukuthi akulona iqiniso. An owl is a nocturnal bird, which means it is a kind of bird that is active during the night and sleeps throughout the day. Because witches are also known to be active only in the night, the owl is also associated with witches. This is season 2 of our book reading. So this time around, I am not going to paste a link on the description box for the typed English version of the story. Ngizonibona-ke ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya. Wozani, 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 wozani,
wozani, wozani, wozani, wozani, wozani.